Oh, nina bakwaBhejane phuma esiqiwini kade bekuvalele nabendlu lami ithi amakhosi edla kwezindi ihlahla. Yakhuleka nakini nonke khuleke esilweni samabandla wena wendlovu bayede sewuye umntwana waseyibindini oxoxa ke indaba zasendlunkulu nami ngokugunyazwa. Ngithunyiwe ukuthi ngibike ngizobika ukuvulwa kwendlu yabaholi bomdabu esifundazweni. Sonke siyazi ukuthi kwaba ingane yomqondo wengonyama ebuzile uMdlokombane ukuthi akube khona ukuvulwa kwendlu. Kuyaye ukuthi ma ingonyama ke kade ivula iPhalamende njengoba belivula nje ngoLwesine lomhla ka-26 no Premier ke evula ngoLwesihlanu lomhla ka-27. Okulandelayo ke sekuzoba ukuvulwa kwendlu yabaholi bomdabu. Lokho kwenzelwa ke kulesi sishayamthetho esidala sakwaZulu. Esibonge nje ukuthi ingonyama yaba nobuhlakani ukuthi noma sesisele lesishayamthetho sakwaZulu kube khona kodwa okwenzekayo kuso. Ngakho ke ngomhla ka-19 kuyo lenyanga uMarch kuzovulwa ke isishayamthetho kuzovulwa indlu yesifundazwe yabaholi bomdabu ivulwa isilo samabandla. Ngilapha ke ngithunywe ukuba ngimeme abantwana basendlunkulu izindlu zonke. Ngifuna ukugcizelela lokhu ukuthi izindlu zonke zasendlunkulu isilo masiyovula indlu kufanele ukuthi izindlu zibe khona ziyembathi ngonyama zibe lapha nemakhosini amakhosi eyobona ingonyama ingaqhamuki ingonyama ingahambi nabantwana ngoba abantwana bayingubo yengonyama. Ingakho ngithatha leli thuba ukubamema bonke abantwana zonke izindlu. Sizozama ukuthi nithole itransport yokuthi niyofikelela loLundi ngomhla ka-19 lishaye nje ihora lesishagalolunye ekuseni. Abantwana sebekhona sebelinda imbube ukuthi ingene kuzokwazi ukuba ke kuvulwe indlu. Kuzothi ke ngomhla ka-20 bese ke amakhosi ke esecubungula ke manje ebheka inkulumo le akade siyikhuluma ngesikhathi kuvulwe iPhalamende ngoba enye lena indlela ukuthi izwe libone ukuthi amakhosi nawo angababusi bezwe anobuhlakani njengoba kusuke kuhlangene iPhalamende nje ama-politician edinga indaba zikaNdunankulu nezindaba zengonyama zethu zesintu zabantu bamakhosi ziyaxoxwa nazo emva kokuba ingonyama isikhulumile. Ngiyacela ukuthi sithintane basheshe basha abantu ukuthi hayi bazophumelela ukuze indlu nendlu yasendlunkulu ikwazi ukuthi icoshe imoto yokuthi siphelele lapha ya esishayamthetho esidala sasondeni. Ngithokoza kakhulu.